Wangithola isipho, don't you intuthu. Akuze, don't you. Wangithola isipho, don't you. Oh, don't you intuthu. Wangithola isipho, don't you intuthu. Don't you intuthu. Wangithola isipho, don't you intuthu. Don't you intuthu. Sanibonani. Ninjani? Ngibingelele bonke abantu abadala, sanibonani, sanibonani. Ngixolisa ukufika ngesikhathi, i-Durban Gen bekufanele kudlala i-TV. Besingene ngo-5 ekuseni. Uyazi, sebenza endiyeni ma, sebenza endiyeni. Nami bengithi athi ngeke. Kunjalo. Igama lami uZulu Boy bafanele ngithanda amadawu amabi njengamashayela abaphenduka ihlase somzalo singadlala ingene ahlale ebhomo kamehlo. Angazi mina nje. Cela mina ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba, mina ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba. Ngizomtshela ubaba, ngizomtshela mina ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba, mina ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba. Asibambe lapho. Lalelani ngane zakwethu. Sisempini njengoba nibangaka, ngifuna niyazi lephi esibhekene nayo. Iy'ngane zamanje kuwe ekhaya khuluma isilungu. Sihlangana nabelungu, bathi ukuphela kolimi labantu kukuphela kwesizwe. Ngeke liphele laphuma namageba ngoba sisekhona thina. Siyanithanda futhi siyanilwela la esinilwela khona. Bakhona o-Blaq Diamond namhlanje, bakhona o-Big Zulu kwi-hip hop ngoba thina salwa la salwa khona. Uyayizwa into engisho? Ngithi mina ekhaya into omnyama ekhaya ngokuba umZulu akwandile bani ngoba uXhosa akekho kwi-dictionary. Uma ukuthi uXhosa ubani uZulu ushiya izulu eliphezulu iy'ngane zamaZulu uba umZulu uyingane yasezulwini. Ngithi ekhaya into omnyama ngikhaya ngokuba umZulu akwandile bani. Asimvule nethabani. UmZulu wazi ukuthi isikhathi nomkhathi into eyodwa, time and space is one, ngoba amagama ayiqhamuka kumagama, time and space is one, isikhathi umkhathi. Yayiza ukuba umZulu akusiyo into endele bani. Ungamnaki umuntu okwenza okubi, wena unalento ekuthiwa i-melanin ngesilungu. I-melanin ikunika i-direct passage to uNkulunkulu. Wena ungumuntu ongoni, umuntu ongenasono. Ngithi qhawe ngane yakwethu, uthathe nakuba usukhula, uthathe impi esithi uthi abelungu bangasiqedeli amalimi ethu. Angeke liphele ulimi lesiZulu. Ngeke liphele ulimi lesiZulu emhlabeni. IBhayibheli lalibhalwe nge-language ewathiwa iMosaic before it was written in Hebrew. Leyo language ekuthiwa iMosaic namhlanje ayikho. Because kwakuyi-language yabantu abamnyama. Kumanje abelungu mina bengifike esensini bathi Zulu boy soqeda lonke iy'ngane zenu sezithi, "Daddy, how you doing?" Nathi sivese sithi ingane seyifunda isilungu, hambe ukhuluma English ngane yami, ithi, "Hi, my name is Brian Mxolisi Majosi." Lalelani, sisempini, sibhekene nabelungu. Eyami ingane igama lawo Nubia. Abantu badideka indaba kuthiwa uNubia. Nubians were the first black people. Ihambile yaphesheya kwey'lwandle, yathi, "Baba, indaba ufuna ngazi isiZulu kangaka?" Ngithi indaba uma uhlangana noBeyonce no-Jay-Z uzothi wena wakaZulu ukwazi ukukhuluma isiZulu, uyiqhaka umZulu bakho, uyobe ungcono kunaye ngoba uwumuntu omnyama waphesheya okwazi ukukhuluma isilungu kuphela. Sisempini, sisempini ethi ijule kakhulu ngoba sibaningi futhi. Kodwa manje angitheni ngichazele, bekuthiwa okwesine, it means four. Amagama aqhamuka amagama kwaZulu, okwesine siyasina imvuline yabo, kuvele kune yabo, yonke into nje yine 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 yabo. Ya, injalo, ngiyamtshela, I'm being for real yabo. Today thina kunesizukulwane esilahlekile kuthina sabantu abadala esingakwazi ukuxhumana naso. Kumanje ngiziphambi kwenu, asikwazi ngisho ukuhlinza inkomo ukuthi isikhumba sidliwa abantu abanjani yabo. I-intelligence yethu yabantu abamnyama asakaqali ngisho ukungena kuyona. Majina kuthiwa umuntu omnyama emhlaba uyalingana, bahlangana nabantu eLimpopo. Bahlanganisa ukushaya isiZulu with they explain it in biological warfare and biological terms. Ama-reaction yokushaya umuntu ngezulu to a conductor, masishaya kwi-conductor, we as the Zulus painted that and we sell energy like atomic energy umhlaba wonke. Thina safuna kuhlale siyeke uku-celebrate ukuthi senze i-first 9G, ukwenza i-cellphone yokuqala, senze into yethu yokuqala samaZulu. Ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba, ngizomtshela ubaba. Ngiyabonga ngane zakwethu, ngizobingelela nje kuphela. Ngase ngithi fahla fahla akuthuleki, ngiyabonga, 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 ngiyabonga abantu. Ebukhosini awu ngiyathokoza kakhulu ukuthi ukwazi ndodana ukufika. Hayi, umsebenzi onzima ngabo uku-acta. Awukwazi nje ukuvela uthi uzoza entweni, vele uthi uyeza uyabizwa. Kodwa nje uthe noma ebiziwe wathi hayi ngamthembisa umama ukuthi ngizoza. Weza. Ngiyabonga kakhulu kuMvelinqangi, ngiyabonga kwinto eziphuza kwezinye ngoba ngishana impilo nodaba. Ngiyabonga kwilanga elikhanyisela abahle ngoba kwaba kuliyebezi. Kuba sikaluze sihlezi sonke endaweni engaziwa. Intandane yezulu uma owaneka koma ugweqa abadele. Ngiyathokoza kuzona zonke izaziwa, yazi wonke umuntu, abantwana basendlunkulu, izintombi, uyazi lokhu nje angazi uma ngizolala yini ebusuku, angazi. Ngiyabonga kakhulu. Magayiva, umagayiva lo, umagayiva lo kuDobontsheni uhamba nobaba uGumede, umagayiva. Ababengamazi abanye bengamboni, magayiva lo. Ngiyabonga.